Sanibonani bantu baseAfrika. Ngabe seshilo ke uVakaMsweli ukuthi sanibonani sise-Afrika kwaZulu. Nama ke ngisho ukuthi sikwaZulu ke namhlanje. Igama uNkosi ungema development coach ngihamba noSibongo Senokacele ngokujwayelekile. Ake sithi urecap kancane emakhaya. Ukuthi seyenzani ngesonto elidlule ngoba nami godlini wethu namhlanje uthe ukugcwala kancane. Asikhumbule ukuthi last week sagxila kakhulu kulento yama development fees ukuthi wathola kanjani ama development fees, wathola kanjani ingcephezelo lezi ingane mase developiwe, ideveloper kanjani, uyikhombana kanjani document ukuthi ingane ugcina uyitholile lezo imali, imuphi umgudu efanele uyilandele, yini efanele uyenze wena as a coach kuloko akadmin ngoba phela sina so coach asiyinaki lento akadmin. Sicanga ukuthi ke ababukeli bese bathola okuningi ngesonto edlule ukuthi la emgodleni ukuthi ke le side la admin wenzani ukuthi uthole lama development fees. Ngicabanga ukuthi sagxila kakhulu ke lapha. Namhlanje ziningi izinto esiziphethe engingakayi kuzona. Ake nginike nawe isuka magaya u recap kancane kokukhumbula ukuthi naku esakwenza ababukeli besikhona bezokwazi ukuthi bakhumbule. Mhlambe sibonge bese sibingana nababukeli bethu. Sibonge ukuthi uTata uMsweli nobaba uDuma basinika le platform for benefits yama development coaches. Yes. Nabo mama basinikeza izingane emagroundini. Siyabonga nje kakhulu. Mhlawumbe Dlokovu kungaba yiphutha uma ukuthi asembongi umfoka Dlamini okuyena usilekelele kakhulu ngo last week yokuthi uma ngabe umntwana usomkhulisile sadlala amathimeni amakhulu iziphi izinto ekumele uzenze ukuze ukwazi ukuthi wena njengo coach omkhulisile ukwazi ukuthi uhlomule. Yes. Maningi ke ama calls umuntu awatholayo after leya show ya last week echaza ukuthi into eyikhulunywa ngayo was very very fruitful. So today njengoba uDlokovu kade esho namhlanje sizoxela kakhulu sizobuyela back ko Maka Enzo sithi umntwana from Maka Enzo to ucoach to iGolden Division, from iGolden Division eseqala esephumela ngaphandle ukuthi izothini into yakhona. Yes. Engifuna sixele kakhulu kuyona kakhulu Dlokovu namhlanje ilethi kunini uMaka Enzo la ezovumelana khona no coach angamazi ukuthi ingane ihambe iyodlala kwiacademy yakhe. Mhlambe sizoyiqala kanje bo coach emakhaya nani bazali. Ngiyazi ukuthi siyanihlupha kakhulu bazali sinihlophiswa as o coach abalapha ezantsi. Yes. Kuye kubuye ngathi siyanihlupha. Ngifuna ukuthi ngiyichaze namhlanje ukuthi lento esuke siyifuna kusuke kungesikona ukunihlupha. Sizoke simprepare umfana ukuthi mase efika kwiGolden Division afike se ready ukuze akwazi ukuthi makathatheke adlale ladlala khona angabuyele emumva. Mhlambe nje Dlokovu uthe uma ufika namhlanje kwi new age Yes. because ibini training Ejimini. mhlambe amabhola waficile ku under 8 kade mangapi Mhlawumbe ngifica amabhola ka under 8 ala ku 25. ko 25 Yes. awu 25 u under 8 u 16 so amabhola bengaphezulu kwabo. Yebo. Now isiqala lapho ke indaba ungabona coach bo Maka Enzo ethi ucela umnikelo ucela ukuthi nifake o 750 noma 1000 rand per season ingoba equipment edingwa under 5 under 6 under 7 kumele beyiningi ngendlela esimanga. Umntwana kumele abe namabhola amabili eyedwa for coordination ne ball control, so idinga into eziningi lo yena as ekhula. Uma siya lapha nje kwimthetho ye development it says we development yakhe before ayongena ku under 12 at least kumele kubuye useke wawenza amatashes unyawo lakhe nebhola awu 10,000. So if enebhola elilodwa analo kungesiyena osize wakhe ngenxa ukuthi ucoach akanayo imali yokuthi
awathenge lamabhola kushuthi sesiqala iproblem kuyena. So if u coach ethi please noma ungathenga amabhola nje waletha amabhola ubanikeze amabhola ungazi umnikeza imali, so it's helping with development yakhe umntwana. And also indlela abaphuza ngayo amanzi, indlela abadla ngayo, so lonto le imthinta kakhulu coach. Now useyakhula ke manje uyasuka like under 5 uya under 6, from under 6 ngesikhathi ekhula neendleko kwi club ziyakhula kunjalo. Ziyakhula neendlela kwi club. Like for an example, under 12 obudlala izolo i-night game, ngifuna khona bezobona ukuthi omaka Enzo hayi ngoba mhlambe befunwa imali ngoba kwenze njani. If bedlala igame ngo7 ebusuku lapha e-Eden College, basuke beqhamuka esikoleni, ugcina ukudla emini esikoleni, so usesuka esikoleni useya eclubini ngoba iclub iyadlala. So iclub kumele ibe well prepared ukuthi izodlalisa umuntu ogcina ukudla ngalesa sikhathi, because sina ukushaya umthetho ukuthi njobe ezegemini senze show ukuthi leya meal yasemini iyona azoyidla. Thina mesefika kuthina ngo4 o'clock kumele sibe nezinto esomnikeza yona, that cost a lot of money. The energy bar nje iyodwa na uwena ekuyitsakela nonowa kwakho ayithengeki kalula. So we need those energy bars. We siyabadinga labo banana bakhona ngendlela yakhona, nalabo nalamanzi lawasebenziswa angikwazi ukwabiza la ubaba umsweli uzosuka ngithethisa athi sengiya advertise, yabo siyabadinga lo manzi, they costing a lot of money. So abazali abahlezi benayo imali ukuthi bangabathengela bona, so it's better iclub ukuthi ibe nabo bebefika nje and bajabulisa nayo lokho. Uyazi mengiye eclubini ngiyodlala i-night game noma ngiyodlala igame ya late, so we've got that special chocolate esodlayo. So that's why ocoach abaningi beloko njalo bedinga imali. Now ake ngiphuluma ulimi Magayi ngoba khona la ngifuna singadluli khona singathintanga khona. Ibaleka kangakanani lento ye-diet enganeni? Angithi naku ushilo ukuthi isuke iphuma esikoleni. Iphuma esikoleni ngathi idle emini seyiyafika iclub yadlala ntambama. Kunohlobo oluthile lokudla fanele ubanikeze bona noma kunohlobo oluthile lezinto fanele ubanikeze zona. Zibaleka kangakanani ukuthi zi-inherite umzimba ebese umzimba ukwazi ukuperforma kahle kule night game kuyingane ezikule age group? Kuya asinayo ki-control ye-diet. From under 4 sinyuka siyogcina ko under 9. From 10 years sisaqala ke manje sesiyamtshela umzali ukuthi do 1 2 3. Why singabi nayo i-control yokuthi udla kanjani? Yes. Asinayo i-control ngoba labo bantu isikhathi esiningi basagonywa, basahamba imigomo, abantu abasahamba nabodokotela. Uma kukuthi kumele layishe isikhaftini sakhe ezu2 njengobele ngadlangadla le yasemanzi imtoti, uma kuzodlala ishoqa khani siqeda nokudlala because sijahelwa bheseli wakhe adla ngawo, that's an order from doctor. So wena moso ishintsha ekwi development phase even uyomzimba wakhe now usodala inkinga. At least ungathi ngoba sesodlala awuzukwazi ukudla ngoba sesiyakodlala, mhlawumbe nje ubugcine ngo12 emini ungabusadla uzodla uma sekuphela igame. Meke ukuthi sidlala late, then ekseni uma kuthi igame yabo yo9 iserelek yakhe la ijwayele ukidla ekseni akayidle. Thina siyazi ukuthi iwarm up yethu izothini, kumele ilingana nokuthi udleni, but wena as a coach kumele wazi ukuthi sibanibani nosibanibani yini ayidlile wadla in. If ukuthi ujwayele ukudla u4 slice ungamshintshe lo 4 slice ngoba vele usemncane, kodwa sengabe ukuthi ake uhlise kancane ngoba igame yakho yo9 o'clock. So we don't have a control ekudleni kwakhe ngoba umzimba wakhe indlela osuke ukhula ngawo. Then 10 years going up, then singaqala ke manje siyifake lento yakhe e-diet ukuthi angadla kanjani. Ngoba ngifuna isidlule la Magayi kule ndaba ukuthi siphuma emakhaya ngafani. I-consumption esithola ekseni before siyodlala ukudla ifani. Nohlobo lokudla lifana. Ezinye zezizathu lezi ezibanga ukuthi iclub ibone kufanele ibe nezinto zokuthi bakhetharishela abadlali ezilight ukuze nongadlanga angikungaveli mase perform ukuthi akadlanga. Ngifuna uma enzo bayi understand naleyo singadluli kuyona singazange si iron up ngoba amandla abazali iqiniso lethu akalingani. Yes. uNkulunkulu lento wayidala ngenye indlela ukuthi abadlali abanetalent leli limangazayo kodwa ekhaya uthola ukuthi akukuhle kahle. Kodwa futhi uyafuna ukumdevelop lo muntu, uyafuna ukuthi umzimba wakho unike same performance. So leyo nto ithi wena njenge club nje ubusho ukuthi nibuyeni ufuna lezi imadlana ezincane nicele lezi imadlana ezincane ngoba maka enza ukuze ni prepare
for those abangakwazi ukuthi basenzele izinto ukuthi bakwazi ukuthi bakhave ngoba ingane kufanele igcine seyifila sengathi ithi ayifani nezinye ngoba lokho kuyayidemoralize ngasaperform engasakwazi ukuqaqeka kahle ikhule ngendlela efanele. Uthinte ipoint elibaleke kakhulu Dlokofu. As a coach waliya genge ngithi mebefika kwena ikakhulukazi under 8 under 7 ubonile ihyper ababili nayo bekubona wena beza kwena ukuthi isession on they don't care so nangu coach baza kwena yabo so uzoba khona lo ngisalela ngemuva ongajwayele ukusalela ngemuva it say there's something wrong again sekumele ke manje uqala ucheck ukuthi ene yini edala ukuthi ene angabi nale hyper la ajwayele kuba nayo then ngokuxhumana kwakho nabo uzokutshela iqiniso because kuthina bakhuluma yonke into abafihli lutho manje coach yazi kugcina ukudla late uma ungigcobele lo jam and ngihleze ngimtshela umathi angawugcobi lo jam ungasibona coach silapha yani kodwa ngizosibona ngizosinikeza bani ngwami ngifika nasekhaya uma uzongishaya so uyaxoxa okay kuzimalanga ilambile kuzimalanga sekumele uhambe emotweni then we get something it's either banana or energy bar usumnikeza yona into engeke izimnikeze iproblem njoba sizogijima nje njoba sodlala abanye ubona ngokubuyisa ithi game on useyabuyisa sekumele ke manje ukhulume naye kahle ukuze ukwazi ukumwina uyazi veta ukuthi akuvumelekile ukuthi adle kakhulu mezodlala yabo sekumele nawe ube ne strategy sokuthi akutshele ukuthi ene wenzeni enye into eba iproblem kakhulu ukudla ongenaso isidingo emzimbeni wakhe bayijwayeleka abazali ukuyenza lonto leyo ingane igcina seyidla ukudla okufanayo njalo ngenxa ukuthi bayasebenza isikhathi abanaso you can't tell me ukuthi nganikeza ingane ama noodles entambama kade wadlile ekseni so azokwenzana emzimbeni wakhe lo manukezi nakhona uyawamixa nalama noodles omnikeza wona omnikezi into eyodwa ezogcina isi right emzimbeni wakhe so lezi mali ezikhokhwayo suke sizicela izinto ezinjengalezo weMaAfrika kuningi kanti namhlanje umgodla ukuthi uthe ukugwanca bese sishaya recap nje ukuze abantu ba understand ukuthi besikuphi nowayesele eqaleni angasali sikwazi masiqala siqhubeka siyaphambili ngoba ziningi namhlanje into esiyiphethe kukhona osafuna ukukuveza ngithi before siye kuloko kuzayo mhlambe nje ukuyilinka lento le Dlokofu kwenzeke i-development ibe nebhadi ngizoyibiza ngebhadi leyo ibe nebhadi lomzali ongayisupport ingane yakhe mhlawumbe siyichaze leyo ukusupport ingane because idla lobi kulama development esinawo ukusupport ingane mzali akusho ukuthi ucoach umnikeza imali noma bethu imali awunayo ngizokwenza nje umzekelo sine player ekuthiwa uBrabi mfana ufikile mfana futhi igama layo umzali wayo hlezi segroundini ufika eground uma ukuthi ene uBrabi uzohamba ngetekisi because normally uyaba ngetekisi uma wakhe uzomthola etekisini and you can see ukuthi uma kaBrabi akusiyena umzali akana lutho if I can put in that way I'm sorry if ukuthi ulalele ngifuna ukukhuluma into ye support uma kaBrabi you will always there Wednesday bebedlala ebusuku eWestville but she was there wenzani unikeza ingane yakhe isupport uyazi ukuthi edlala kobani uyazi ukuthi performa kanjani wazi yonke into ngengane yakhe uyinikeza support kodwa ayikho imali ongayithola edingwa yiclub kuma kaBrabi but we are honored because she's always there. That is enough. That is enough for us. That is enough. Bese kuba khona umzali onayo yonke into ozonikeza iclub imali kodwa yena akekho yena. That is not a support. Now, ingozi yongayisupport ingane yakho ikule topic enkulu esinayo namhlanje. Yes. Abazali bancamela ukuthi ingane ithi na 10 years iqhamuke nje umuntu athi usegoli akhulume naye ngefoni athi ingane yakho ngiyibona ekhuluma into amanga athi ingane yakho ngiyibonile ishisa ibhadi sine development ithine ekhona le goal lengane yakho singayenzela izinto eziright ayithathe ingane ayifake ebhasini iye kumuntu angamazi yodwa
kungene nje icall athene simbonile umfana wakho ushisa kakhulu ethi nasila kumaZulu noma sila kwiArrows ukhuluma ke ku Facebook usekhulumile nengane ngaphela lengane zine access yokungena kuma phone nazo zinama page azo akhulume ageqa amagula ayithembisa izulu nomhlaba umzalo onjani lo umzalo ngekho supportive because if usupportive enganeni yakhe ngabe uyazi ukuthi ingane yami kumele idlale kiphi icoach wobani ngabe uclear idistance ekhona phakathi kwabo coach nabazali iyona lesinikeza iproblem iya kanjani ingane kodwa le egoli ina 12 years even 13 years isuke ihambe yodlala kwi development ongayazi academy ongayazi eJohannesburg kodwa wena uthi ingane yakho isupport but lokho bayakwenza abazali so ikona sine problem enkulu so today sifuna ukuthi nesichaze ukuthi ingane engena etimini enkulu ifika kanjani lama post agcwele ku Facebook agcwele ku Instagram athi ngucoach weteam ukuthi kufaka ikhanda lami nje nkosami lifaka kufaka ikhanda lami kwiArrows ngisacoacha kwiArrows kwenziwe ipost enhle ethi Arrows imini ucoach uSibo kukho ku 1500 ngicela emaphepheni nami ngicela ku social media kodwa akusimina kodwa imina umzali ongayisupport ingane yakhe uyena ofaka imali lapha yana so sifuna sithatheke sibekeke phambili ukuthi ama club asetha kanjani ingane yini wena njengomzali ekumele uyiqaphele ukuthi le i-right noma le ayekho right ngaphambi kokuthi uyisingane lapho bengishilo kodwa ngathi sinombele ogwanzile namhlanje sikwazile ukuthi ngoba sekukuningi sekwenzeka sikwazile ukuthi sikhulumisane neclub enkulu yaKwaZulu Natal eyaMaZulu Football Club ngama channels akhona right sase sicela ukuthi basilethele umphathi wababheka ikhono lokuthiwa ke uChief Scout ubhuti wayanda Mkhize ukuze azoyichaza into ukuthi ingane nje ngaphambi ukuthi ifike kubona iziphi istage abadlula kuzona ngaphambi ukuthi ingane kuthiwa iza kuMaZulu Football Club izobhekwa ngoba uqala fanele sikucacise lokho ingane mayiza iscoutiwe somewhere uzobe icacisa kodwa uKhize isuke isazobhekwa uzobe uzosicakazela kahle ukuthi obani ababheka ingane ifika kanjani imiphi imigudu elandelwayo ukuze ingane ifike kubona mase isayinwa kwenzakalani uzosithatha sibeke sizombiza ke manje ukhabazela sondele nganene ukuze akwazi ukusicacisa leyo ndaba mhlambe ke uma kaEnzo no baba kaEnzo bazoke bayithole kahle ke manje from the horse's mouth ukuthi kahle ama club namakhulu kwenzakalani ngenhlanhla so wabile siphuma kuona ama club amakhulu usebenzile kwiArrows wasebenza kuMaZulu nami ngasebenza kuMaZulu lama procedures siyawazi mhlawumbe meshiwe yithina ngoba bayazi ake sasebenza khona awezwakala kahle ayekusho umuntu osebenza khona currently manje ozothi nabo buso ukuze umuntu ngelela ngabe seqolwa umuntu othile abuyele ku same podcast azobheka ukuthi uyena lo muntu okhulumayo la ngikhuluma naye ngoba uzokwazi nokuzwa ivoice ukuthi hayi na ngambona lapha kule show nali ivoice yakhe ikukhuluma kanje uzowazi uma ukhuluma naye phone uthi akuyena umuntu engikhuluma naye lo ngambona lapha wazi ukuqhathanisa ngicanga ukuthi ukwazi ukuthi siphumele somewhere and ukhabazela uzosisiza because usethimini enkulu maningi amathima amakhulu iprocedure abathatha ngayingane it's either iKaizer iArrows iDurban City basebenza ngendlela efanayo ubaba umsweli uzomamukela ngendlela yakhona bese hayi bese sidede indawo hayi anedate indawo coach scout chief scout oh hlala ahlale ngapha akezela kimi hlala ngapha phela uyiguest akezela kimi thina sizoxoxa thina sabasekhaya sawuthoba sehostela Africa my continent, Africa my home. Cha ngikhona njalo lapha ukuthi akufanele lapha sikhulume ngetraffic. Kukhulunywa ibhola. Kukhulunywa ibhola lapha kukhulunywa ngetraffic yikho ngibona ngihlalele nje le muva kuyintokozo namhlanje ukuthi ke coach scout bonke abantu balanda yonye. Ngiyacabanga ukuthi futhi sizodla amaningi esakeni. Awuyilalele yena umfokadla umfowami Mkhize ekuthatha kube ngoba baningi nabanye sebeqola abantu ngegama lakhe ezinye zezinto mawulalele la you'll never go wrong. I thank you. Asibonge Khabazela siyawamukela mntaka baba sibonge nje ukuthi
simemezile kwabi kanye wasabela kaningi kuyintokozo ukuthi sibe nawe ubani ukhabazela ngibingelele Magaya kuthi inkomo sengilwele sazi ichaza ukuthini sengasichazela uNongalo nawe Madlokofu ngibonga ithuba ngipha lona ukuthi nami ngisondele ngibe ingxenye yohlelo la engicabanga ukuthi uhlelo olubaleke kakhulu igama lami Ayandwa kaMkhize ngidabuka esikhothi kahle kodwa ke sesagcina sesiphelele khona la emadolobheni ngisebenzela AmaZulu Football Club as a head of scout kushuthi la kule department yalabo abathungatha italent wona umsebenzi wethu njoba nisho ukuthi sebebaningi nabantu asebelahlekelwe imali ngaphansi kwamagama ethu Khabazela siyabonga ngicabanga ukuthi nabo coach abalapha phansi ezilalini abalapha phansi emakhaya bayambona lo Ayanda namhlanje odume kakhulu wamaZulu okuyena othi ngikubonile mfana sondela woza abasazi ukudlala abantu bathini mina uAyanda bekhuluma into abangayazi Khabazela baphelile abantu mhlawumbe siqale la Khabazela asiqale nje ngalo nje usuthu olmabheshankone inyoka ehlazana omabona bulawe amaphe ama development or division amaZulu anawo kumaZulu siqala from under 13 sibe no under 15 under 17 under 19 DDC bese kuba iqembu lelikhulu okulona lidlala kuyi-premiership wona ama-division esinawo bese siba no coach for each division siyabonga Khize mhlawumbe uzosilekelela la if mhlawumbe ngiyazi ukuthi owakho umsebenzi ujwayele ukuba busy kakhulu lapha emagroundini lapha ibhoqweni uhamba ubheka abantwana mhlawumbe ungasilandisa ukuthi ubani coach under 13 ubani coach under 15 under 17 under 19 and then DDC team ku under 13 sino coach uPhumelele uAce wakabhengu ngicabanga ukuthi abaningi bayamazi ngoba is an ex-pro uyena oscoachela under 13 bese kuthi ku under 15 sinensizwa yalapha eWentworth abathu Delron coach from Indian so ngenzela bamaza ngisho ukuthi ngenzela bakwazi ukidentify ukuthi okay uyena ucoach lo Darren Pillay yes bese kuthi ku under 17 sino coach ababili uSihle Shezi from Chesterville sibe no Philani Shang naye ngicatha abaningi bayamazi njengoba kade sekuzophela isizini was also part of i-technical team ye-first team so bese establish eshaya ngapha nangapha ku under 19 sino coach uLunga Ngwane wase Khathomena around lapho ngicabanga nabaningi bayamazi ngoba ke wasebenza komkhambathini namanye amaqembu bese kuthi ku DDC sino coach uKetlenges esebenzisana no coach uThabo Mngomeni so uhlelo lethu lime kanjalo then our head of development uRussell Thompson uke wasebenza naye osuthwini nabo mfoka ngema then bese siba no Tawon Banda okwi administrative ye development so ibona abantu esinabo la bese kuba ama conditioning coaches but ngicabanga ukuthi abantu vele abangavela isikhathi esiningi lapho but nje kuma coaches lawo esengiwabalile no siyabonga Khize the reason why ngithi ukhabazela akaba mention labo coach ngiyazi ukuthi amaqola lawa abusy aqola izingane asizoqala ke manje ashintshe afuna ubuso balabo coach babalayo recently uAndile Skutaka obekade eseqembini lamaZulu ugcwele kuyona yonke social media ukuthi amaZulu nama trial bafuna abadlali umncedisi sibiya udada naye same story
umanager wawa amazulu umvelase naye ubusy ufuna abadlali mhlawumbe sekuyavela manje ukuthi bonke labantu engibabalayo ngaphandle kukamvelase umvelase is still working for amazulu labe ngibabalayo uSkuda bo coach akabalwanga uSkuda he was there but now akasekho akasebenzela iqembu okusho ukuthi mawubona ipost ethi uandile wensama trial amanga lawo mawubona ipost ekhuluma ngomncedisi Sibiya ethi kunama trial ufuna abadlali ba under 23 njobe busy nje manje kakhulu amanga lawo Khabazela nibathola kanjani abadlali ithi initial labadlali mhlawumbe nje usicacisela nje from A to B ukuthi imalini ekhokhwayo kuMazulu uma boletha umdlali ikhokhelwa kubani akhona nama post enziwayo amazulu ayawenza nama trial ake usicacisele njengomuntu okuyena oletha abadlali kuMazulu as head of scouts nethimba lakho osebenza nibalanda kanjani abadlali nje kunabadlali abashisa kangaka nje lapha kuMazulu khona abasuka ku under 19 sibabona ko first team phela amazulu adume ngokuthi ene adlala ngejejana esuka lapha ko under 17 yakho ke imali noma rubber bakho ke imali nje bedlala amazulu lo mbuzo ubuzayo usufaka abantu abaningi einkingeni but nje ukuyicacisa indlela yokungena kuwona wonke ama professional clubs especially ke osuthwini sihambela ama tournament sihambela ama game ama league sihambele imidlalo esuka ihleliwe omasipala esuka ihleliwe abanye abantu mhlawumbe abawosoma business and kunendlela esisebenza ngayo mangabe sibona umdlalo uma sifika kwi tournament siyabuka then siyambona umdlalo ukuthi no nanga umfana une potential then mase simbonile siqala ku coach waleyo team leyo asimbizele eceleni umfana siqala ku coach from coach simcele coach sizocela ukuthi usixhumanise nabazali bomfana nawe ube khona kungaba i-conference call kungaba ukuthi ngiyadrive ngiyafika la kumele ngifike khona sibonane nabazali we sit down siyasho ukuthi no umfana une potential asikhulume nje ngomfana ka under 15 yes recently kunomfana engimthole eSteng mangimbona lo mfana eSteng ukuthi the reason ngimention le kunabantu abaqolwa after ngithathe lo mfana bakhokha boma 1.5 I think about 3 families from eSteng kwakune tournament eyidlala eSteng High ngafika ngabukela ngabona that boy who was like just exceptional then ngangihamba ngemoto club so ibrandiwe then iqola lelo la hamba lameduze kwemoto malume eduze kwemoto labiza omunye umfana lamthetha hayi no ngikuMazulu but iqola lalingayifakile iuniform in each and every tournament esiyaqala suke sikwi uniform yamaZulu so abantu one they must know ukuthi amaZulu aqokana not ijersey nje lele replica elitholakala siba kwi uniform bese sisebenzisa a branded car no one will come kumuntu ezifakela izinto zakhe noma efaka iuniform endala yamaZulu yeAmro where else we no longer using that logo yabo so lo mfana ngathi ngakhuluma no organizer we tournament organizer we tournament ngitholela ucoach ngakhuluma naye ngasithi ngicela ukuthi si involve ama parents ngawathola ngefone ngase ngathi okay into engizoyenza ngicela ningitshele enye igame ayidlalayo bangitshela ngathi ngicela ama parents abe khona egroundini no coach no organizer we tournament then ngafika futhi lapho ngababona bonke ngase ngabatshela okay namhlanje njoba ngifike la ngizonitshela ukuthi lo mfana ngicela ukuthi abe sejimini next week anizonginika imali ayikho imali enzoyithola futhi nakumina kodwa into enizoyenza nizosiza ukuthi nisilethele ingane egroundini ayikho imali esizonika yona futhi ukuthi izobona then mangabe sebeyibonile from there kuzobe sebesho coach ukuthi ba happy noma bekho happy because okwami is to open the opportunity ukuthi ingane yo assesswa wo coach I don't have a final say so I can't like take imali yomuntu ngenayo final say so masifika ingane assesswa coach they were happy then from there kwafunakala
ama details engane sebe register manje bamregister umfana from lapho amaZulu akhipha imali wona anikeze umzali omfana ukuze umfana akwazi ukufinyelela kwi training not other way around akusiye umzali ozokhipha imali anikeze umuntu amaZulu no amaZulu iwona akhipha imali anikezele umzali akwazi ukugibelisa ingane ukuze ingane ifinyelele ku training. So if usuzobona wena into ethi there is a registration fee uzothola iuniform uzotholani kufanele uqale nawe ucabanga ukuthi how possible is this. But this thing has been happening even before. I remember some years ago ngangisolundi enkonjeni ngiyolanda umfana engangimbona ehlobani bedlala ama playoffs eSAB. Then ngayenza follow up ngaze ngabe ngithola ukuthi hayi umfana wakuphi. Ngathi mangifika umfana uhlala nogogo umama usegoli. Mangibhaka imoto esangweni ngingena ugogo wangicela iID. I remember very well wathi mntanami ngicela ungiphi iID yakho. Bese ungitshela ufuna malini. Ngathi mina imali yani? What no lo mfana lo njoba wena uthi uzomthatha. Usethathwe kaningi egoli ngikhiphe ama 1000 emalini yempesheni. Mayefika egoli angifonele athi balele Park Stage badla igwinya ekseni emini ntambama. Bahambe bezama ukutrayela kuphi na kuphi. Lo muntu ohamba nabo ubhukhi hotela yena lana. Amazwi ayiphuma kugogo lawo. So ngaze nayi gogo mawubuka lapha emoto engihamba ngayo ibhalwe njengezitike ezinkulu ukuthi amaZulu. So amaZulu iwona azothatha umntana akhe amnika imali not wena ukuthi unike thina imali. Njengamanje njengoba ngifike la ngizokhuluma nawe bese ungigcwalisela iform leli nisayini ukuthi umfana niyasinika yena. Njengoba ngikhulumile efonini nani uzophekha impahla zakhe noyedwa umuntu omdala bangene kuleya moto ngiye nabe eThekwini niyobona la izohlala khona ekuzobe kukhokha iclub. Isikole azofunda kusona by the time besebenzisana noHlange High School. AmaZulu will pay boarding fee yasoHlange not nini. AmaZulu will give ingane yeni imali yokubuyiza ekhaya makuvalwe ikole not nini. AmaZulu will make sure ukuthi lo mfana uma engekho esikoleni ese club house for ama games uyadla akusinini enifaka imali yokudla. Ugogo wavele wakhala wathi imthandazo yami shothi iphendlekile. There's a lot of money sengiluzile abantu befika befuna ukuthatha lo mfana. Mhlambe nje ukuyigoqa my advice ithi abazali they must learn ukuthi you don't pay for italent lengane yakho. If ingane is talented even kuthiwa ilanga seliyoshona sizoyibona siyithole. Ungema can attach ukuthi sathola uSiphesihle Maduna he was 16 ezojoin amaZulu. Ukuphi njengamanje uSiphe akaza akhiphe ngisho cent as you mentioned kuno Tsepang Moremi manje ukwi World Cup samthola eVali akazi uTsepang Moremi akhokhe even a single cent ekhokhela amaZulu ukuze uTsepang azodlala kumaZulu. There's quite a lot of players njengoba ubalile oMarapa baningi mongababuza akekho noyedwa okhokhile wakhokhela ukuthi ufuna ukudlala kumaZulu. So onjani lo ozogcina ekhokhisa ukuze adlale kumaZulu if abazali bengasiza bayiyeke leyo kukhokha because into ebabhlungu kunazo zonke uma besakhokha I think basingayibeka njengolimo oluqondile basuke bejabule bebona iopportunity. Uma sebebona ukuthi lento ayenzeki akusahlangani nalowo muntu loyo then sebeyazi ukuthi ama office amaZulu akuphi bayawafuna bawathole. Usuthi umbuzo wami yini ungalifuni ioffice lamaZulu ungakakhokhi? Uthi uqamba ukhokha kusuyile officeini lamaZulu wafika wathi hayi ngizokhokha because eofficeini lamaZulu that's where you gonna get iqiniso. Office lamaZulu alicashile lithe Moses Mabhida. Everyone has got the access yokuthi ufike khona. Mawucela kwi security ngicela kuye office lamaZulu naye inkinga enginayo they can even go bacela umuntu ozophuma eofficeini azokuchazela ayikho ke le. Musu kulifuna ioffice usuze wakhipha imali yakho le ngeke isabuye because amaZulu asuke engangeni kuleyo nto ayikho imali azokunika yona. Into esok advisor ngayo thina ukuthi hamba uvula icase usho ukuthi uqoliwe. Khabazela ngizotethela uDlokovu ngicabanga ukuthi
usuyikhavile into eziningi ebekade ginombuzo wazo ukhabazela bo coach emakhaya nasemalokishini nabothisha esikoleni because uandile uke wafika kaMadlala esikoleni esozabe ezonikeza izingane amafomu kungesiyena uandile mhlawumbe lapha na uandile umfoka Magaye Alam Senkosi sahamba lapha nabo close to 40,000 so uma sengifonelwa ngitshelwa umunye uthisha wangakhona athi ayibongeke menzeni hayi mina nomuntu engimaziyo oseThekwini bese ngibatshela into batshela yona and I can witness indlela enisebenza ngayo lo marapha esikhuluma ngayo nimselect kwi-engine nanikhona namkhomba kwi-engine yonke le process okukhuluma ngayo bufakazi wayo ayikho imali eyake yakhokhwa i-development ikhokhela ukuthi umfana uyongena kumaZulu yabo kwayona leyo ishoyo yaseGoli elimazile ugogo baningi asebelimele belinyazwa ukuthi ingane ziya kuma academy yaseGoli zilale kuma park station and ngineshow khabazela ukuthi le ndlela obala ngayo ithime umakhelwane wakho engenawo ngisho 13 15 17 yenza the very same thing but baningi abazali asebeqoliwe ngokuthi kunama trial ka under 13 kwi-Arrows office into engekho leyo elakho nje lithi iya kwi-office le-Arrows before ukhokhe imali iya kwi-office lamaZulu before ukhokhe imali mbone phela lo andile ecela ukukhulunywa ngaye ekuthiwa uzonikeza ingane imali Dlokova mhlawumbe enye into esingayingeza emakhaya kule lazo letho umkhize ukuthi ama-office omabili alama club asemabhida ama-office omabili nezinombolo zalama office omabili uyayithola nje ku-Google ifoni yakho lo sukuyiphethe njengomzali njengoba ka-Enzo ngoba uphatha amafoni abizayo vele uma ka-Enzo uyangena nje ku-Google ifoni number yamaZulu iyisho ukuthi 031 kade ngibona nje umuntu kade eqola ensukwini ngibona ku-Facebook ethi number yamaZulu iqala ngo-061 016 sorry ingaba kanjani u-016 ibiseThekwini ithi lento ngaphambi kokuthi ukhokhe ake nje ungene efonini yakho uthi ngicela inumber ye-Arrows fonele office ye-Arrows ngoba le desperation osingane sifuna iphumelele iyona le kade yisho ukhabazela ukuthi usuke excited umama ethi nayo opportunity ebese khohlwa izinto ezilula angabe uyazenza ngefoni ayiphethe ke by the way so ngicaka ukuthi leyo ake sixile kakhulu kuyona asasebenzise lamafoni esiwaphatha singasebenzisa ukushutha izithombe nokushutha o-Enzo nokushutha lento kuthiwa content laba ayishuthayo abantu osana bayithanda kakhulu ake sisebenze ngale kusasa lezingane zethu ukuthi liyaqonda no siyayibamba khabazela mhlambe ke sengicela nje ukubuzela umphakathi Khize sinelakhi ngokuthi sibe nawe namhlanje amaZulu uma efuna abadlali aya kuma tournament mhlawumbe naku kune tournament lapha eMawuleni kaDweshula baningi abadlali bazibagugele khona lapha na beshisa senza njani ukuze ukhabasela asondele ngakhona ngoba phela siyabhala Nkosi yami siyabhala sithumela kule email yamaZulu ebhalwe info amaZulu sigcine singalitholanga uncedo khabazela sikuthola kanjani sikuthola kanjani ngomhla ka16 nje kuzobe kuchithisa ngama tournament sikuthola kanjani Faka Magaye mhlambe enye into engizoqala nje ngiyisho I think lento ethi ebhola now ufakazi iqala kuthina as a coach sibaningi more than ama team esinawo eSouth Africa same as ama player when uyazi before ngibe kumaZulu bengicoacha lapha ku grassroots yes so ila esiqiniseka khona uKhakhai ngangihlale ngithi kubadlale ngibacoachayo and I'm happy some of them mangibabona sebekwa amanye ama careers ngangithi kubona
umuza la ngenhlanhla ibhola liya prepare to be a better person, Yes. to be able to work with abantu. Because ebholeni uhlangana nalo lonke uhlobo lomuntu odelelayo, onomusa, ongenamusa, othukayo, ongathuki. So lonke uhlobo lomuntu ulithola la. So ngangiye ngithi kubona amadoda, uma sila asikuprepare ukuthi ube a professional player kuphela, but sikuprepare ukufacana nempilo at large. Ukwazi ukuthi mawuba udokotela, you know how to deal with people. Uma uyoba umanager wefemini ethile, uyazi udila kanjani nabantu. Uma uyogqoma umgwaqo, uyakwazi ukusebenzisana nabantu. So lento isibuya ithi like KZN, I always encourage ukuthi as ama team like KZN, uma singase sonke sikwazi ukuthi sibe nabo abantu ababheka italent, sigcwale nje KZN yonke, because iKZN rich ngetalent. Ungawabheka wonke ama team, PSL, NFD, ABC Mtsepe, ngisho SAB national, uthola umdlalo wase KZN. Leyo nto isho kwenye province. Leyo nto isho ukuthini ngeKZN? Ikutshela ukuthi iKZN inetalente elimangalisayo. So isithi, how do we utilize lelo talente ke thina as ama team ase KZN ukuthi siphume siye endaweni? Ngeke sibathole kuphela la emalokishini akhele iTheku. KZN yonke sinombekezeli manje osirepresenta kwi World Cup uqhamukaphi le emakhaya komhlaba yalingana emkhanya kude. Ungagcini lapho, unoSangweni, unoAyanda Cava, unoSifiso Hlanti, uyibala yonke iKZN kunetalent. But ibuya ke wena magaye njoba ukhuluma nokuthi niyasenda kumaZulu. I'm the only scout kumaZulu. And mangithi ngibheka ama-email kuze complaining ngisho unkosikazi endlini ukuthi awunaso isikhathi sethu, because I'm always away. Manje bekunama playoffs ABC Eastern Cape, I was there. Uma ngibuye kudlala iKhaba Cup, so semlazi kufanele ngibe semlazi. Manje kuqala ama tournament, yabo nje kade ngihleli namhlanje endlini ngibhala phansi ngithi nee, ngizosihlukanisa kanjani? Njoba ubheke ngendlovu nje kusasa. Uyacabanga kunethabo talent nje akamama kunethabo talent, kunenye edlala eMoy River yenziwa abafana base UKZN, kunenye edlala eScott ngasekhaya eWembesi. Manje ntambama ngiyafonelwa kuthiwa kunenye esemalikazi nge-16, mhlawumbe nge-16 nama tournament awu 4 or 5. You understand? Bonke labantu balindele ukubona uAyanda from amaZulu. And iqiniso lithi ngeke ngwakhave wonke. And uma ungasafikanga kwenye sebephatheka kabi. Isibuye ekuthenini iqhaza elidlalwa ucoach beyingane lapha phansi libaluleke kakhulu. That's why eEurope ucoach development is earning more than ucoach First team. That's true. team. But most people doesn't know that, because namhlanje ukhuluma ngorele odlala kuBafana Bafana. Urele uqhamukaphi? Nobody knows. But if Urele didn't get the opportunity kuloya coach olapha phansi, ngaba kusiyena lo Rele lo. As you were saying ukuthi an under 10 boy ofika kuwena engadlanga lutho, wena kufanele udlale le role yokuba ubaba yokuba umama kuyena, ukuze akwazi ukuthi agcine khule waba better player or a better person in life. But usukaphi? Isikhathi coach laba balapha baspenda nemndeni yabo sincane, and le ingane isikhathi ezispenda nemndeni yaso sincane, but the rest of their life bayispenda nani? That's true. Usithi umbuzo, do we really appreciate labo coach now? The reason ngiya kulento it because into engizamayo manje, and I know ukuthi ngeke nganelise wonke umuntu. I'm trying to get labo coach abacoachala, because enye into abazali kufanele bayi understand. I receive ama calls kusisi or mhlawumbe umalume or ubani, most kubantu besifazane akufonela athi nginengane edlala ibhola. Iyadlala. Bese ngibuza idlalaphi?
uhambe dlala nje. Okay, what position? Khona omunye nje recently ngaze ngahleka ngathi ngihleka because we sharing the same surname. Ngambuza wathi ayikhabazele yazi lengane iyadlala ibhola. Uyayazi ngiyamazi udlala lapho udlala u12. That was the answer. So from there sengiyazi ukuthi nginenkinga ke. Yes. Lo muntu recommenda ingane ngoba ithe manje ngifuna ukudlala ibhola noma anti ngifuna ukudlala ibhola. So ukuba no coach abanjengani Magayi kusiza ingane ukuthi ikwazi ukudlala i-structured football. Uma esefika lapha kwi development akusekho difficult. Usiyakwazi ukadapta ashesha ngene ajwayele istructure ukuthi vele ngiphume endaweni estructured. But ingane umzali azoyiyeka ihamba idlala noma ikuphi. Uthothi ngiyidlala at all. Ufika idlala ibhola egcekeni bese kutshela ngeke uzongitshela njoba i-development iqala at the age of 6. Ngeke uzongitshela ngengane na 14 ukuthi sadlala egcekeni ayinayo team ayizazi ukuthi belong ngaphi. So that means when you are killing me ngalento eshoyo manje kwamini ungenza ukuthi ngingazazi ukuthi fanele ngithini. Yes, yes. So what I'm trying to do manje ukuthi coach abafana nani Magayi help us in your area. You know a star boy ngeke ubalethe vele bonke and believe me they will hate you for that ukuthi uhambisa ngetiye uhambisa obathandayo umarapa. I got umarapa from you. Yes. I know afuna ukusho but sengiyasho. I got umarapa from you. Unfortunately you were attached with any club but because ngangimfuna ngagcina ngikhayijeka but ngakutshela uyakwazi ukurobha umuntu bomtshela. Yeah. Azoyibamba. Exactly. So leyo nto le ikhombisa ukuthi we do have a relationship. You remember when you go to Spay sasa umcelela game time because italent uyalibona and emosi uthola ukuthi uSpay uqhamukapi uSpay ukhule edlala kwi structured football but abantu they don't want that. Ngeke ungitshele ukuthi yes siyayikhuthaza indaba yama tournament nani but le yabadlali beyiteki it kills our football because umdlali wazi ukuthi ngisho kwi structured ngeke ngafika kwenye tournament esikhothi ngoDecember kwathi umdlali weqe campaign eteam eABC because ubefuna ukudlala istage. Because akajwayelanga ukudlala structured football akakhulanga ekhula azi ukuthi nami ngidlala under 15 sine game ye league every weekend madlala i-tournament idlala i-tournament ye league but wazi ukuthi yena mangibizwa ubani soyedlala 100 rand I'm going there ngizofika ngithole in. So if we can try nokuthi silungise leyo then abantu abanjengani Magayi na deserve ukuthi in respect. Sengisho nakwabanye ko coach abacoach development because baningi since mina ngiqale khona ngiyabazi and ngiyasazi istrategy salapha but igcina uma sesibuyela kule abantu abaskema abantu ilimaza nani. Yes. Kuke kwaduma kakhulu lento yo coach abantu ke beza abafana. Yes. Ilimaza igama lethu as coaches and namanje le when you need usizo from umzali because ufuna ukwandisa equipment yokugym to develop leli play but omunye uzosebenzisa leyo nto to scam umzali ukuze enze izinto zakhe a benefit leyo nto afuna ukuyibenefit. So now isibuye ekuthenini bazali sebenzisa umuntu angakini umbonayo uMagayi uhlala umbona nangu la uyasebenza ne profession yakhe lento ayenzayo yengane ka benefit lutho. That's true. Instead is losing a lot. You understand? But parents doesn't know that. He thinks mabekubona uhamba ngemoto yakho awuMagayi uthenga imali ngemoto ngemali yethu. Yes. They don't understand ukuthi uMagayi mhlambe ngabe uhamba ngenye imoto kube kuthiwa kanazo lezi ingane ecoachayo. Imoto engahamba ngayo mhlambe uMagayi ngabe uyihlalela emhlanga ngabuhlalela eZimbabwe. But nayi lengane yalomzala ahleli nayo. So zonke lezi zinto zibuya ekuthenini I hope ifamily yami ayilalele lelo kuza abakusho manje. So the reason ngiya kuyona yonke lento it because sometimes we become emotional for ingane ongayazi nokuyazi. Mhlawumbe umzali wayo etmiphuma ithi egroundini ashe mhlambe engaka ethuka wena as a coach. Yes. But once lengane ya 20 professional contract
ukuphushela emuva ahambe uyothola umuntu ozoyimanage. Hey. Khize ezinye izinto oyikhulumayo zifikisana ngosisi kodwa lilonke lithi mzali olethelwe ipost ingane yakho isinomuntu ekhuluma naye othi udinga u2500 onekhanda lami leya post engiyibonile Khabazela inekhanda lami futhi nje mina ngigoqile izandla ngithe sibongiseni nicele and ifake istaff searrows ngisekwi arrows njoba nje usho esidala yabo so wayezonto ukuthi ithombe zami ke ezinye ngisosuthwini wafaka shothi umuntu lo onjani oseduzana kuyena umuntu okude yabo umzali akambize noma umzala aka-ignorisha yonke lonto leyo akholelwe ku-coach oseduze kwengane if lokho engakwenzi lokho uthi usebenza laphi ngikwi-arrows ama-officer arrows alapha eMoses Mabhida kulungileke ake sihlangane e-office it's very simple ake sihlangane e-officeini o angene Google amaZulu zovela inamba zamaZulu afonele office direct ayikho inombolo yase officeini eqala ngo082 come on Mobile number. that's a mobile number yabo fonele officeini or uhambe straight uye officeini iyangithinta ke leKhabazela oyishoyo ethi coach bakwi development bagcina bengenalutho baningi coach abakwi development abanye sebekhulile bagugile namhlanje abanayo imizi abanye kwamatoho abawatholi abanaso nje isikhathi sokufuna amatoho babheke izingane zomaka Enzo and bayathuka omaka Enzo ayikho into ebhlungu njengokuthi uthukwe umzali ngoba uzolanda ingane ubonile italente kuyona uma ingabe isithathiwe isi right akasakwazi wena ukuthi enoba that is very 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 painful. I'm glad ithintwa umuntu omkhulu wamaZulu le pain yethu esihlezi sincuda mihla namalanga ukhuluma ngayo Khabazela namhlanje besidlala nje izolo Khabazela ngenza nje umzekelo besidlala lapha ka Howard College a night game Thangi besike Westville guess what iclub igcine sekwazi ukukhokhela abadlali because igame phakathi nensuku umzali uthi ngikaza kwazi ukuyihambisa ifixture iphumile kumele sihambe sodlala so wena njenge club uzanjani wena njengo coach uzanjani udinga abadlali abaphelele so now you need to pay uyaqala lapho ungena kephi ungena ezikweletini yabo ugcina usuba nezikweleti zengane ezoba right wena usale uyini umanyaweni lapha ezantsi so please bazali njengoba besiqalile ngayo Dlokovu ukuthi let's support labo coach asiba supporteni noma umbona ukuthi izilengane isithanda le club ithanda ukuntenga thatha lo mali bathi uzogwazela ngayo umuntu ongamazi uthengele lo coach lo ola kamakhelwane ozokwazi ukukhulisa ingane yakho ngendlela eright Mhlambe nje ede kuloko kushoyo sometimes especially thina bendle emnyama kugcina sekungazi ukuthi abantu banobandlululo ngoba laba bohlanga uma kuno coach uSibongiseni endaweni bayambiza no man siyabona ukuthi uyayenza lento sicela usithathele lezi ingane zethu thina sokukhokhela every month and mungase ubheke manje sekuthathwa bona laba bohlanga lethu kuthiwe woza bamnikeza imali uthothi umuntu unayo yonke into ayidingayo ucoach ingane futhi abanganendaba nokuthi zizoya ku professional but bafuna ukuthi zijime zibe ndawonye zibe nento eziyenzayo zibe active and two every weekend I remember kumaZulu siyodlala iCoca-Cola Cup with under 15 ePE you won't believe ukuthi abazali baleze ezinye inhlanga babegcwele lapho bahlala the whole week bezo support ingane zabo and few of odaki but I was happy ukubona ukuthi sebeyangeneka nabo ukuthi bacabanga ukuthi ingane hambo yisupport because lesikhathi ingane uyidedela uthi kwenzeke noma yini
awazi ukuthi kwenzakalani lapha, awazi ukuthi idlala kanjani, awazi ukuthi esendaweni e-right ihleli nomuntu o-right noma kwenzakalani. A set story nje sake saba kweminye emsakazo emkhulu la kwakhuluma khona umfana ukuthi ngayo lento escam wafonelwa abantu wahlangana nabo emengasemabhidi emgwaqweni mhlambe nasizwe wagcina esemhlanga esenukubezekile ngokocansi okum-affecta even impilo yakhe till today because walandela lento eyenzeka kalula. So mhlambe singakusho manje abazali bayeke ukukhokha for italent, lento ihlala ishiwo ubugebengu mhlambe futhi sekungafani nomthetho uku-implement lento ukuthi makwatholakala ukuthi ukhokhile ake kuqale kuboshwe wena for 2-3 days uhlale phakathi uthi ukhalela imali yakho ukuthi inqwambile ubuhleli lapha estocksini then ke bese udedela kuthiwa ukuzungeza because manje honestly kunenye nje ipost ephumile kuthiwa ngucoach uMkhize cabanga ngathi ngenyanga manje coach Umkhize nenamba efakiwe akusiyona yami enye into engize ngayikhuthaza ngireceive ama calls from eGoli from Northwest kwabanye ocoach kuthiwa inayo ipost la ubizwa ngocoach uMkhize manje le namba ela siyazi unafetshela ndawo abantu bangakhokhi enye ipost engayithola esitenge ikhona la yayiphume ngayo upresident uSandile Zungu kuthiwa ukhokhela uSandile Zungu ukuze eklabhini. He doesn't go around and look for players. If umuntu emfonela ethi kune player he will take ifone athi Khabazela kuthiwa kunomdlalo endaweni so do your job. Yabo. So uma usuzotshelwa umuntu wena ukuthi ngoSandile Zungu ngikhokhele why you have to pay him Zungu, you understand? So amagama abantu adicelelwa phansi bengikhuluma no CEO nje uSinenjabulo Zungu ngimtshela ukuthi ngiza kwi podcast sizama ukukhuluma ngale nto athi uqeda ukusendela ivoice note kuthiwa ivoice yakhe nayo ucela imali but mayelalela and if umuntu webhola uyabezwa labantu indlela abakhuluma ngayo nendlela asuke echaza ngayo ukuthi umuntu webhola lo ukuchazela ukuthi hayi manje uzothola uniform kunje there's no search, there's no shortcut in life. I think sike sakhuluma nje nongalo siza la ukuthi yazi ezinye izinto masilena ukuthi unganciki because once waqala wancika that's when you start to pay. Ukhokhela ingane kwawena ongakazi uyibona khahlela ibhola ukhokhela ingane ongakazi uzo nokuthi ine club usufuna iqala icareer yayo ina 15 ina 20 eqala from a professional setup. How possible is that? Mina nyamncamela umuntu ozofonela ungema afonele wena athi ngicela ningikhulumele namaZulu because sometimes uzomnika indlela right but omunye insist ukuthi no mhlawumbe ubone ukuthi okay kuzabonza ngimvaleli let me phone uMkhize ekhona at least lo muntu wenze ngendlela ethi ayibe ngcono then Lord keep imali wakhokha because ekugcineni bazogcina bebulala abantu. Nomfana assistant kaPostnet Omoni uThobani Mlaba igama lakhe lalintanda ngakhona esitenge even esikoleni thiwa lo muntu ufikile wakhuluma nothisha othile baveza isithombe uthi ayinayo ipost yakhe ku Facebook and I told them this guy is an assistant goalkeeper coach akaza esitenge. So nina masenikhokhile lo muntu because abanye uzothi sengiyamfuna lo muntu uzomfuna lo muntu uzohlangana naye he's just innocent. It's just innocent, yes. Yabo. These things happens even go Kaizer Chiefs, Sundowns everywhere and I think isihlave sibi and sibulala ibhola lethu because kodwa kamagaya ngikhuthaze le ukuthi uma nje umuntu esethi sengikhokhile eseza kuthina samaZulu ake simcharge ngoba nginayo i-charge ngisibhangi senkantolo ngiyoshintsha phela ake simcharge eqale yena ngoba ikhona i-charge yalo nto ayenzile ukwazile phela lo muntu angithi yes kwazile simcharge ke eqale mhlawumbe izoqala ke ithi ukudonsa inyawo le ndaba Khabazela mhlawumbe before sisigoqa ngoba sesisogoqa uthinte into ethi ninohlelo noma ukukhuthaza ukuthi coach ababe ama scouts ngiyayithanda leyo because izonciphisa abafowethu laba abasilandelayo abasuka kwamanye ama province bayazi ukuthi kuyini kune new age nama players are right but ndobeza nje khona abanye abezayo baya direct eclubini
sebezwile ukuthi ibhodo liyaconsa yabo. So amaZulu if eqala le ethi ababe nama coaches azwa ngama satellites awa amaZulu mhlambe lenkinga ushotelwa ama players noma yokunciphelwa ama players noma yokuhambelwa abanye ophiri baye ku Stellenbosch izoqala inciphe because sibona thina as development coaches sibona igap inkulu phakathi kwamaZulu nathi because phela thina saza ama players ngoba ithina sikhulisa ama players if Khabazela you can close that asizukuba nayo lento ethi lonke talent lethu liphumela ngaphandle. I know ukuthi intake yenu incane mhlambe is a story for another day. Njoba sine talent elingaka kuyini nakuphela no under 13 no under 15 la kwaZulu Natal. You can't tell me ukuthi ni accommodate ama players awu 16. Njoba ni accommodate ama players awu 16 nje manje. Nak under 15 nak under 17 lo badlali labo bancane yabo. But le yokuthi nivula ama satellite that will help you a lot. Lastly, iKwaZulu Natal njengamanje iyona elidayo ngokuba nama development awu under 5, under 6, under 7. ISouth Africa ithina silidayo, ithina sama players amaningi, ithina sama development amaningi alapha kwi grassroots level. Kodwa amaZulu akanawo lo ma division. Kunabadlali abaningi abasuka kulama club angaphesheya kwenu because silandela bona labohlanga owathola ukuthi at the age of 10 years ase Spain ase Italy abanye bazibiza ngo Juventus kodwa bela South Africa because ama players amaningi kakhulu ayahamba ayekubona uyabazi inqwaba. Niqala nini ke nina njengamaZulu lucky enough thina as a new age sawa approach amaZulu ngale sikhuluma ngayo ukuthi we've got 240 players ano 8 years 7 years adlala ibhola engathi adlala nabantu abadala and already abantu baphesheya sebeqalile bayangena kwi new age. That will be unfair kumaZulu thina esiwathandayo. Niqala nini le ethi ngoba vede uZungu ibhodo lakhe likhulu kodwa angekaza esanelise thina sonke le yama satellite kwi grassroots niqala nini noma mhlawumbe kuba umphako Khabazela ethi hambani Khabazela niyoyilungisa nihambe nilungi sikhathele ukujahwa abelungu baphesha kwezilwandle njobe ezweni kunama scammers amaningi ngabo. We've got Alwande Mhlongo is 8 years is one of the top player ngalama videos wenzayo ugcina usofonelwa inombolo enenamba eningi uthi bo Alwande nje lo now awukholelwa ukuthi ngempela lo muntu engikhuluma naye right but sinawo amaZulu leThekwini ekumele ngabe wona cover yonke lonto leyo. Angeke azenze yonke into amaZulu kodwa akasinikeze iplatform siwenzele lento le ngendlela yethu kodwa nina nibe nisibuko sayo. Hayi sengihleli phansi ngikubuzile ngakuphendula ngoba vede isikhathi sesishayile. No ungiphathisa umphako but at the same time ungashayi phela edonsayo. Shayina ngala. Yeah. Ama team like KZN cabanga ukuthi awu4 kwi Premier League. Yes. Then sikhulekela ukuthi iMilford ingene. Sonke sibe ne development. Elami lokuvala lelo. Kodwa umphako wakho nguthathile. Senyohlephelele enyohlangana nabo phambili. Ngiyabonga. Hayi Khabazela mfowethu. Hayi wakeqela amagula. Ngabo seshilo ukubula mfoka Msweli ukuthi Africa my continent. Njengoba yeza nje. Africa my land. The land of ancestors. Asivale. Khabazela mfowethu siyabonga. Sizovala ngayo nongalo. Ngoba phela sihleli la ebhodweni lakhe. Uyena umnikazi wodaba. Benomthombeni basinikeze umphako omhle kakhulu. Ngizothi mina before nihambe ukuthi angisondeze lokho. Before nihambe nansi into engizoyisho. Angibonge nje kumaZulu, ngibonge umfowethu ubhuti omdala uSandile uZungu ukuthi ke asinikeze umuntu ozokhuluma into ayaziyo ukuthi kwenzakalani. Ngibonge ucoach uCele, ngibonge uNgema, sibonge ukuthi uma foundation ukuthi ke eyona esibeke kule level esikuyona ye development. Kodwa into engifuna ukuyisho ile yokuthi omaka Enzo angibaboni. Into eyenzekala mase siphuma la uzothola ukuthi umuntu uyangifonela kanti lento siyenze kahle sathi every Friday ngo6
to 7 umuntu okhuluma ngedevelopment okhuluma ngezingane avule lana senzi for fun hayi ngoba sibhorekile kodwa sibone isidingo njengoba nje uSuthu lifikile uSuthu i-team enkulu uSuthu i-team very professional erunwa very professional angithi uyazi ukuthi ngisho i-scholarship awuzi nje la kuthiwa hayi manje angitohozi sengithi angifaka ibhola cha ibhola balihambisa nani nesikole so mawuzothola umuntu uSuthu ngesikhathi salo bezila bezokhuluma nawe ngedevelopment bezokhuluma nawe ngendaba ye-scamming uthi ukuthi wena awukho uyasicindezela ke ngiyacela bafowethu ukuthi no every Friday 6 to 7 kukhulunywa ngedevelopment kukhulunywa ngengane ena4 kukhulunywa ngengane ena5 kuze kufike ku10 kube u15 kube u18 bese ke bezokutshela ukuthi ke uma ise ready ukuthi engayi emathimini uzobona ngani khona into abangitshela yona nje coach Khabazela bangitshela into nami sengikwazi ukuyenza ukuthi nje mawuthi njoba uthi nje ingane yami yadlala ibhola ini bese ngikubuza ukuthi okay idlala iposition ba bese ethi hayi left back bese ngiphandla left back okusho ukuthi ke mabe bekwe be4 ingakhethwa kanjani sebuza uyangizwa nje ngomzali ngathi sengiyalazi mabe bekwe be4 kulo left back wakhe yini engamenza ukuthi akhethwe bese ethi hayi udlala ngeenyawo zombili awu bese ngithi okay kusho ukuthi nekhanda liyasebenza sengikwazi ukuhamba nayo leyo hayi ukuthi ungitshela ukuthi hey yalithinta ibhola usho ukuceketha kwakuceketha itennis ulokhu uceketha ulibeka la no asikhulumi ngaleyo nto njengomzali ngizama ukuthi laba bazolekelela abazali kuzoba umzali kube ucoach walapha ebhuqweni kube ubani ingane so u3 bese kuba uthisha owenzisa sport organizer esikoleni bawu4 uma nizokwazi ukuthi nithole amazulu ezonibamba ngesandla angazi ukuthi nenzelani ukuthi ningangeni nibuke nilalele bese niyabuza kuzosilekelela kakhulu sivimba ubugebe ingane ziyadlwengulwa ingane ziyashona ingane akukhona nje ukuthi lana sizokhuluma akufani nokuyixoxela nje ukuthi hayi sifuna ukwazi lana sizovika ingozi engakenzeki so yilelo mina bengizolisho ukuthi bafowethu ngendlela engibonga ngayo ngibonge kwi-Duma Foundation ngibonge kuSandile Zungu umphathi wamaZulu umphathi omkhulu ngibonge ukuthi i-team izinikele mabefika la bafika bakhiphe konke uyabezo ukuthi abagodli lutho ngoba bazokwenzani sifuna ukukhulisa i-development yethu ingane zethu ekugcineni coach bekufanele ukuthi ibona abalaleli kakhulu ngoba asizukwazi ukuba zonke indawo njenguyezwa nje amaZulu la kodwa usuyakwazi ukuthi ngoba siyabathola la uze nemibuzo yakho ubuze bekuchazela ukuthi hayi ungena nje kwi-development wenza u1 no2 no3 no4 ngiyacela bafowethu singabuka i-TV ubuke ingane yakho uzwe ngabantu ukuthi uyadlala ibhola usho into ongayazi ingane yakho iyadlala ibhola kunjalo ingane yakho sengivala lengane yakhe yazi remote yenza everything nge-festive season mase sisebeach isilahlekile ayazi ngisho igama layo thina besibhekana nalezo zinto-ke uthi ukuthi uhamba nayo umuntu wazi yonke into wazi ukubala wazi i-TV uyabona yikho into engayazi mayeselahlekile lapha ebeach mawumbuza uvela khale athi ubani igama lakhe athi ngugele ubani igama lakhe nguboy so wena nampo coach nansi Friday eyakho ngiyanicela bafuthi ngicela wonke futhi ke kakhulu maka Enzo ngoba abantu abakhipha imali kakhulu yilabo abangenayo laba banayo angithi bayazazi banenhlahla ukuthi bayahlangana nalabantu bayahlala nabo kodwa laba abangenayo bayakhipha ngoba bengazi ngiyacela asiyenzekele ibe very very serious ngoba la sizovikela izingane zethu njengoba esho nje umkhizi ukuthi uyabo uma ingane yakho ikhokhele kufuna kuvulwe icase ukuthi unudayise ngengane ngoba ayikho into eyenza ukuthi ungazi ngoba amaZulu ala uyayiMoses Mabhidi uyobuza before ingane ihambe iLamont Golden Arrows eLamont eLokishini eDurban City eThekwini ayikho into engekho so ngiyacela lokho ngiyacela kakhulu umoya uyathinteka ngempela ba sidila nehuman trafficking sidila indaba zama drugs sidila neGBV kodwa kunabazali ozovela ekhipha imali ayikhiphela abantu abangazi I thank you.